Sanibonani, nginibingelele ekhaya lamaphupho. Ngiyabezwa abantu abaningi bathi ngingalandi ukuthi kubalulekile ukuthi abantu ngibakhumbuze ukuthi be-subscribe, bethathe inamba. Ngobani na? Ngoba mina ngiyanisiza ngokuthi nichazeleke nithole ulwazi, nani niyangisiza ngokuthi ninyuse i-channel yami. Kufaka imali lokho, imali yani? Yokuthenga idatha, ngiphinde ngibuye ngizochazela omunye obuzile. Sinalo i-page ku-TikTok, sinalo i-page ku-YouTube, I mean ku-Facebook. Igama nje liyafana lithi Sichaza Amaphupho. Okay, ake ngihlale odabeni-ke. Ukuphupha umuntu owawuthandana naye ewasha. Ngabe lokho sekuchaza ukuthini? Khona osibuzile lowo mbuzo. Into enokwasha phakathi nje kuyaye kuthiwe kuyinhlambuluko leyo. Okusho ukuthi lowo muntu othandana naye ufisa ukuthi kube khona uxolo oluba khona phakathi kwakho naye, ngoba uthi lithini iphupho, umuntu othandana naye ewasha. Okusho ukuthi unesifiso sokuthi wena naye nidlulise lokho okwenzeka, nizame ukuthi nixolelane, kodwa kungenzeka ukuthi unokwesaba ngenxa yamaphutha awenza, mhlampe ngenxa yezinto ezanihlukanisa. Kodwa akakhoni ukufinyelela kuwo, akakhoni ukuzehlisa. Engakusho ukuthi kubalulekile ukuthi uzehlise, ukhulume nje nomuntu, uwamukele iphutha lakho uma uyibona ukuthi wawu-wrong, ulamukele. Ikhona-ke incwadi yamaphupho, iwu-R500, inyukile. Khona insipho yobulongo, iyasiza ukugeza idlozi, uthandeke nje, isiza okuningi. Neminye-ke imithi yesintu eminingi nensipho kaDumba ikhona. Ngizoshiya inamba khona la kwividiyo. Ngiyacela ukuthi ningakhohlwa uku-subscribe.